Ziyabuya eMzansi TV lena ungayithi siqephusa ngesintu asikhethe ibala lamuntu. Namhlanje siniphathele uDr Msuthu inyanga abezizwe umzimba ukhalaa eNingizimu Afrika lo bingelelayo uDr Msuthu inyanga abezizwe umzimba ukhalaa amathaba abanye amadoda ebhodlukisi nobhodla amazwi kancane bathi ugodo lisindaba etshathi balo abanye bathu yise wendoda endala kodwa bayivumayo umhlaba wonke bethi ngoba belejongo sibathi moratifa abanye lapho abantu bekhuluma bathi nami uSandra Small siyaphuleka ke eNingizimu Afrika kini nonke namhlanje siniphathele indaba ezinhle. Siyazi abantu kade basigcina la ukuthi siya singene nathi kwimedia. Cha, phela kunyanga akusiyona imedia kodwa kunyanga ukuthi selapha abantu bese bayasinda bayaphila bese ngelinye ilanga bebuye bezothi Dr Msuthu siyakuzwa ndoda endala uyakwazi ukwenza izinto zakho. Sibonga kakhulu ukuthi sinikezele ithuba lokuthi namhlanje nisilalele. Ungaciphiza nje lapho ke uciphiza subscribe and then bese uyalike uzokwazi ukuthola ama notification ngaso sonke isikhathi. Ngikhona ekhaya kaMngomezulu la esigodlweni la ngisebenzela khona. Namhlanje ke bafowethu lesiniphathele khona siniphathele indaba ezinhle kodwa siphinde zibe zimbi lapho kuwe mlaleli ekhaya usabukele ngoba kunezimo ezikhona ezithinda kuba abantu abaningi bahlushwa eMdliwa njengoba kuDisemba njengoba kuyaDisemba njengamanje abantu bagoduka bayemakhaya bathi bayokwenza izinto ezifana nemicimbi lapho bethi bathinda khona imisamo yabo kodwa uthola ukuthi izinto kazilungi. Uthola ukuthi omunye umuntu uthi noma maqala uJanuary nami ngifuna ukuphuma ngiyofesa kodwa manje izinto zimnyama akazi ukuthi ikuphi la kufanele athinte khona. Namhlanje sikhuluma ngeMdliwa, sikhulume ngamabhavu enhlahla njengamanje ngingakusho ngithi la ngiphethe amafutha enkosazana kodwa lamafutha enkosazana inkosazana kuyaziwa ukuthi ihlala olwandle. Inkosazana kuyazi ukuthi ihlala emfuleni lapho okutholakala ukuthi omunye umuntu ethi ukuphethe amafutha enkosazana ukhuluma ngezinto zasemakhemisi. La ngikhuluma ngenkosazana ehlala emanzini njengoba ubona la ngaphakathi amanzi lawa kodwa kunamafutha akhona la ngekhathi esiyakhuluma ngawo ukuthi indaba ehlale la ngaphakathi. Siyabonga kakhulu umsakazi noma ukufike usivakashele phakathi kwaleli khaya. Siyabonga. Siyabonga baba Dr. Lesibuze kuMsuthu Mngomezulu la ukuthi aphethe lamafutha enkosazana ngoba esezethule kahle kangaka la weziyabuya. Cha kodwa abantu bamjwayele kakhulu la kule TV. Amafutha enkosazana njengoba sike sasho sathi nawo asiwaphethe asemanzini. Lo muntu akazwani nokushisa uhlala esemanzini ngaso sonke isikhathi noma ngabe uphethe amafutha makuwa amafutha enkosazana mowathatha wabekela ngeni kahle kahle uyambulala ngoba akazwani nokushisa uzwana nokubanda. Sikhuluma ngento la sikwakhela ngayo inhlahla and then bese sakha izinto esizoyigcaba efana nezinhlanga ezizongena emzimbeni ekhathe emzimbeni wakho. So lezi zinto zikusiza ekuthenini mangabe kukhona into eyisivalo noma la uvalelwe khona ngoba kunamanzi amnyama. Abantu baphehlelwa amanzi amnyama, abantu bathothulela izidalwa, abantu bathothulela imisamo yabo la kusetshenziswa khona impepho zabo yenhlabathi zamathuna. Lento iyinkinga ngoba ekugcineni kwakhona igcine seyimosha izinto zabo ukuthi zingaye phambili. Njengoba ke kuyihlobo lithwese kuyaziwa ukuthi umuntu nomuntu ngoDisemba uyahamba, abantu bayavalwa emsebenzini bayahamba baye emakubo. Bathi abantu bayokwenza imisebenzi yokukhumbula abantu abangasekho, lapho bathi bayokwenza imisebenzi yokuthi baqinise imizi yabo, lapho bathi benza imisebenzi yokuthi mangabe amadlozi bephuma behambe beyofuna imisebenzi eJanuary kodwa amadlozi ahambe kanye nabo. Omunye umuntu uyothinta athinte isidalwa kanti usithinta ngorongo kanti siphenduliwe. Noma umuntu uthola ukuthi kuvaliwe ekuthenini mayethi uyafika wanyathela phakathi lekhaya izinto zakhe ziyonakala. So sithi abantu noma bengazanga kimi kodwa umuntu aphuma ahambe ayithatha uzuka nosheleni ahambe nesagila sakhe athi uyophengula noma uyohlola noma uya kumthandazi noma uye enyangeni noma uya esangomeni la azofika athole khona
ingqikithi yokuthi la kaya khona ekhaya akukho yini akacushwe ngakho ukuthi uma efika izinto zakhe zonakale kakhulu. Kubalekile ukuthi ke abantu sibabhave, abantu bagezwe abantu ngoba amathunzi akhona aphila kubantu. Kodwa uthola ukuthi omunye kunemdliwa okuyiwona umlandela njalo, mhlawumbe uba right uma ingekho ekhaya lento izimgxosheshe ekhaya ukuthi akangahlala ekhaya ngoba uma ekhaya vele yona uyofike bese ithwebula lenhlanhla kuye ekugcineni kwakhona bese izinto zakhe ziyabopheka zingaphinde ziye phambili. Kodwa noma ngabe kuthiwa ziyaya phambili abone useyafika lapho kufanele ukuthi afike khona ngokwenhlanhla kodwa bese iphinde yacisha. So kubalekile ukuthi umuntu avakashele inyanga noma agezwe la ekhaya ke. Abantu abaningi bayazi kunebhavu elibilayo nje okuyilona esihlambulula ngalo umuntu ukuze impilo yakhe ekwazi ukuthi iqaqe kuye phambili. Ngilokho ke lesingakusho namhlanje sizwe ukuthi ngabe umsakazi wami ukuphi bekafuna ukuthola njengoba engenile namhlanje bathole ekhaya. Ngiyazi abantu ke kudala belangazelela ukuzwa ukuthi uDr Msuthu usekhona yini, ngabe usazenza izinto. Asikho ke mbangweni thina. Yeah, ayiwatheli awushula amazi noma lenduku oyiphethe njengamanje oqeda ukuyiveza la kwi-TV ilwa nezinto uphatha Mdliwa la waphatha amabheji ukuthi umuntu mayefungela. Kunezifungo esiphuma nazo emndenini la siphuma khona. Njengenyanga mina ngizo explaina ukuthi umuntu kufanele ukuthi aphuma enyangeni azokwazi ukuthi umuntu athole ukusizakala. Njengoba la ngiveza amafutha lawa enkosazana engiwaphethe la, yilawo engikwazi ukuthi uma ngabe ngihlanganisa imithi yami ukuthi sigeze imidliwa, sigeze bumnyama, ngoba omunye umuntu uthola ukuthi owesilisa ulale nowesifazane ephumelwe yisisu bese mbathwa ilobo bumnyama lobo kuba loyo muntu wesifazane. Manje lento yami mina ifike ikline bonke lobo bumnyama kodwa then bese sikunika inhlanga. Lezi inhlanga lakhathi emzimbeni wakho ezizokwazi ukuthi zifike zivule inhlanhla yakho, inhlanhla yakho ukwazi ukubuyela esimeni. Njengoba sikhuluma ngokuthi kunezinto ezifana nemidliwa, emidliwa siyoke sijule kakhulu sikhuluma ngomdliwa ukuthi umdliwa uvela kanjani. Ngenza kunenyanga yafika izobethela kini, mayifika izobethela inyanga yafika yabethela ngezinto ezifana nezizwe or amabutho noma yini ezilwane noma izipoko. Lento sokuyiyona esibusa phakathi kwakulomuzi wakini, sekuyiyona manje lelamanthi lishisa impepho noma lihlaba into embuzi lihlaba into enkomo, yiyona eqala yemukele eqala. Lokhu nilelithi niyakwenza bese sidalwa siphumela ngaphandle sihlehle kini. Mhlambe kunomuntu okhona emndenini wakho othi wena ushisela impepho, awazi ukuthi uthini lapha emsama ekhuluma empephweni. Leli siyokudida ekuthenini ubona wena izinto zingaluka kade uhlaba wenza umsebenzi okubona ukuthi wena uzokukhanyisela inhlanhla yakho uye phambili. So lapha ke ngikhuluma nomuntu ohluphekile, angikhulumi nomuntu lo ongahluphekile nomuntu lo ongenalo ulwazi, ngoba abantu abaningi balithatha ulwazi endaweni ezahlukehlukene, ngoba sike sezwa nje nabanye Nkosi yami bekhuluma sisazogxila kubona, abakhuluma bathi igubhu azikho, abakhuluma bathi igubhu ziyabulala, abakhuluma bethi lokhu yana lokho. Kodwa ngikho ke lapho ngoba kufanele sihlukanise ukuthi inyanga kufanele ikhulume ngento efana nesigubhu, inyanga kufanele ikhulume ngento ephathelene nezinto ezihlanganiswa ngokwamathambo nokwezilwane nokwamafutha nani. So angizukuxila kakhulu lapho, kodwa ngizothi ake sibuke nje straight, sibuke ekuthenini siye emakhaya njengamanje izulu liyaduma, izulu liyahloma, izihlahla ziyahluma, lenhlanya nazo futhi ziyaqala ziphithanelwa amakhanda ngoba izihlahla nakho ziyahluma ziyaphambili. Esikhulumele ekuthenini noma ngabe kuthiwa la ekhaya unenkinga yokuthi uphambanele umkhanda, umthatha umuntu wakho umlethela ngithi mina in 7 days ikhona into ozoyibona ezokwenzeka kuloyo muntu onenkinga efana naleyo. Wadokotela usahamba kahle nje Msuthu ngomezulu lana ngiyezwa uyayithinta yale emakhaya. Ake ngibuye ngapha umuntu osebenzayo, umuntu uyosebenza umlungu la emsebenzeni kunomuntu abasondana nenduna ngisuzo nale supervisor kuyagadlwana khona uthini kulowo muntu loyo ozohamba emakhaya mhlawumbe ubelethe isodla nasemsebenzini ukuthi engafiki mhlawumbe ethola ingozi yomgwaqo into kanjalo azenze into kanjalo. Uma kukhulunywa ngokuthi kunezinto ezizibopho
lapho sikhuluma ngezinto eziwubulumbo. Ubulumbo behlukahlukene ngendlela eningi. Omunye uzothi ilumbo into etholakala kowesifazane noma kowesilisa, kanti ubulumbo bukhona. Masikhuluma ngokulumba sikhuluma ngobuthakathi obusuke benziwe. So loyo muntu loyo uma kunobuthakathi obenziwe kuyena, vele into efana nengozi, ngoba into esifungo lokuthi asifuni ukumbona yaphambili, sizoke sibone noma ubuya nemoto, ubuya emsebenzini la usebenzela khona, usebenzela eGoli, usebenzela eCape Town, ufike ekhaya uthi nama ngeke ngekhaya imoto yami intsha, kanti kuleli badge leli boshiwe ukuthi lo muntu sifuna ukumbona ukuthi uyoke aphumelele noma le motwana yakhe athi uyithengile uyoke abuyele ngayo emuva, mhlambe lelo lumbo lomshaya ebuyele emuva emsebenzini. So kubalekile ukuthi sikuhlambe, sigeze, siphinde siqinise, siphinde sikunikeze futhi inhlanhla lekhathi emzimbeni wakho, ngoba masiyokhuluma ngenhlanhla sikhuluma ngento ebaleke kakhulu kumuntu, ngoba nje isikhathi esiphila kusona siphile esikhathini semali la kufanele ukuthi wonke umuntu ondle umndeni wakhe. Akusalinywa manje. Abantu bancane nabafuyile manje, abanye sebaphelele emadolobheni labathi nathi sinemizi yethu khona, asisamuvi la. So kubalekile ukuthi uvakashele inyanga ikwazi ukukusiza. So ngixolise nje kakhulu, kunabantu abaningi abanokungifonela ethi umuntu uDr Msuthu ngihluphekile mina sengikwenze konke, athi mkhulu mina ngifuna ukuceba, kodwa uthola akana business, awukho umsebenzi la kawenzayo, uyoceba njalo. Mina ngeke ngize ngikunikeze imali ezofika ingene esikhwameni ngaphandle kokuthi wena ufika kimi uthi noma mina nali ibhizinisi lami, noma mina ngifuna umsebenzi, ngifuna ungeze ngithandeke nasemsebenzini kube kuhle yonke into. Hayi walihlubuhlu bekhasini owelotho umuntu nawo. Asinawo umuntu elotho, nenyanga engakutshela ukuthi lo muntu elotho iyadlala phambene lo muntu ekhanda kwayena. Umuntu welotho imishini leyo edlala belungu bayazi ukuthi ngemva kwesikhathi esingaka kufanele bawinise umuntu imali engaka, isikhathi esingaka kufanele kudliwe abantu imali engaka ukuze kuzokhonakala ukuthi abantu bengaphela amandla ukuthi badlale lento bebanikeze imali. Yiloko nje lesingakusho Ningizimu Afrika okubalekile ukuthi clean umzimba wakho, clean ekhaya lakho, isidalwa sakho masibe clean, imithwebule ekhona esidalweni sakho mayisuke, imidliwa le khona, ngoba imidliwa iqhamuka ngendlela eziningi. Kunabantu ababehlushwa kuthiwa uhlushwa amandawo kanti uhlushwa umdliwa. Kunomuntu othola ukuthi kuthiwa unelidlozi kanti uhlushwa imidliwa. So lezo zinto zonke izona ezimosha iSouth Africa ukuthi abantu abaqondi ukuthi izinto zenzeka kanjani. Ngoba semakhaya ngiyachaza ngathi emakhaya uyofika uyihlaba imbuzi yakho kanti ukuchitheka kwaleli gazi kuuchitheka kweligazi komunye womndeni okufanele ukuthi andlule emhlabeni. So kufanele ukuthi izinto ezifanele sizibheke ekuthenini asingaveli senze iphathi sibe sithi senze umsebenzi wabantu abadala. Cha ngisibambe lapha sizizwela kahle kakhulu ukusichazela ngomdliwa ishuthi amafutha enkosazane nebhavu nalezo ncabo nalelo hlanga into osomlalela umuntu umkhiphe emdliweni lento eje amabheji. Cabanga ukuthi umlaleli ongalalesisile kahle ucabanga ukuthi uyezwa nje amanje. Ngiye ngithi ke la ekhaya masiyogeza umdliwa nje sikuthathe thina sihambe siyogeza kodwa sikwashele emfuleni noma sikwashele emgodini la sisuke sikhona sifuna ukuvala umdliwa la kumuntu ebese siyamcupha futhi sivale lokho. Angeke ngisho nje lokho ngithi ngoba angeke sisakhuluma kakhulu ngezinto ezifana nezigubhu nani baningi sebekhulumile. Ikhona indoda engiyakuyona engayona nenyanga okuthiwa indoda okuthiwa uBhaka, ngizosho nje kahle straight. Ngeke ngabuzwe ekhuluma ngegubhu ethi igubhu azikho. Akwazi ukuthi ukukhuluma umuntu ohlala phansi kwebridge lapha esimazi phansi kwebridge lapha ethi uyinyanga. Akusiyona inyanga leyo. Inyanga umuntu ohlala kwakhe alindele abantu bese bezobhula bese bezohlola bese belashwa. Uma usadayisa imbiza nje mina angizwa kahle indaba yakho ukuthi uyokhuluma ukutshela ukuthi kulezi zinto ezingasebenzi because mina ngiyazi payslip kodwa lezi zinto zike zangondla iminyaka ngikhona. So angeke ngithi nje Ningizimu Afrika niqhubeke nivula amehlo kodwa angifuni ukuthi umuntu aye enyangeni angavula ngamehlo. Inyanga uyakuyona ngoba
idlozi lakhe livumile, ungayi ngodumo nemali, ungayi ngodumo lokuthi uDr Msuthu uyamazi ahambe egibela imoto ethile, ungayi ngokuthi uDr Msuthu uyamazi enemizi emngaka, kodwa iyenyangeni uvula amehlo, uvula ingqondo le, ukwazi ukuthi usizakale-ke ngokweqiniso. Siyabonga kakhulu iNingizimu Afrika, uNkulunkulu abe nani. Amen. Siyabonga Dr.